Hallelujah. Asingene with a clear mind. Hallelujah. With a clear mind. Sazi kube khona izinto esizaziyo. Singangeni impilo yethu iyoba impilo kaCilo ushaya edukwini. Hallelujah. Asiyungena ngathi kusho ukuthi sobona khona. Hallelujah. Thina we draft our ilunguzana yethu, i-destiny yethu so izodraftwa yithina. Yisini so designer. Hallelujah. Uthi kulonyaka hallelujah impilo yethu izobe kanje. Hallelujah. Ngoba we have sinawo ama tools to do that. Hallelujah. To have the means to do that. Hallelujah. Ukudesign our own life. We have the means to do that. Hallelujah. So apparently it is up to us. Hallelujah. Ukuthi when you are going to design your life noma i-life yakho izodesign ama-circumstances na wena uzoba umva kwezinye yini noma you're going to be the leader. Hallelujah, glory be God. Izonkulunkulu lithi ibhayibheli uma sandaba bamukela ukuvama komusa nesipho sokulunga, hallelujah, bayabusa in this life. Hallelujah. Bayabusa in this. Akekho umuntu obusayo oba umva kwezinye. Awubusi uma ngabe umva kwezinye. Hallelujah. Umuntu obusayo yilona who plans the way. Hallelujah. Uyena obusayo lona uzoplot ukuthi mina nangu direction yami la ngiyakhona nangu kula. Hallelujah. It doesn't matter ukuthi kwenzekani ngapha emva kwami kodwa I'm going to plot my destiny. Ngizobala bazalwane. Glory be to God. Singabe abazalwane haleluya abathanda ukubhadela izandla unnecessarily. Hallelujah. Ngoba most of the time sibabazalwane abafuna ukubhadela izandla nje. Hayi mfundisi ngendawo ethizeni ngizokhulekela. No, hallelujah. No, plot your own destiny. Plot your own destiny. Hallelujah. Thatha izwi kaNkulunkulu. Hallelujah. Funa ukuthi kaNkulunkulu izwi Jehova lithini. Hallelujah. And rise up to the way of God. God is on our side. Hallelujah. Aliphindele emuva lithi. Alikaze lahluleka leli zwi leli. So angeke kuqale ngawe. Ngeke kuqale ngawe uhluleka. Glory be to God. Hallelujah. Alizange lahluleke koDavide. Hallelujah. ODavide bebhekene noGoliath alizange lihluleke. Hallelujah. So nawe ngeke ehluleke nakuwe. Yezwa bazalwane. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Hallelujah. Unyaka usaqala nje. Hallelujah. Mina ngifuna ukuqala khona nje ukuthi uma ngabe abafundi bakaJesu uma ngabe bembona ehamba phezu kwamanzi, haleluya, indlela abaresponda ngayo lithi iBhayibheli, haleluya, bethuka. Kodwa engikuthanda kakhulu one particular mzalwane, haleluya, one particular mzalwane owathi uma kunguwe Nkosi sho ukuba nami ngise. Uma kunguwe Nkosi shono ukuba nami ngise. Haleluya, haleluya. Matthew chapter 14 lesikhona funa uqala lapho on purpose. Hallelujah. As we plotting our destiny kulo nyaka funa uqala lapho. Ngomlindo wesine verse 25 bathi praise uzosufikile. Hallelujah. Ngicela sisheshe nje bazalwane indawo yethu efanele khona. Ngomlindo wesine ngobusuku weza kubo ehamba phezu kolwandle. Kepha abafundi sebembonile ehamba phezu kolwandle bashayela uvalo bethi isithunzi, bakhala ngokwesaba. Kodwa uJesu wakhuluma kubo masinyane wathi, yimani isibindi, yimina, ningesabi. 28 uPetru wayesephendula wathi kuye, Nkosi, uma kunguwe yisho ukuba ngize kuwe phezu kwamanzi. Wayesethi, woza. Wehla kuPetru emkhunjini wahamba phezu kwamanzi weza kuJesu. Ibamba ready as 2019. Wehla uPetro. Hallelujah. Wenza the unthinkable. Bonke abangani bakhe bahlezi emkhunjini and the boat is rocking. Hallelujah. Abanye baze bakhiphele icathulo mhlambe ba they're dangling in the water but amnandi lamanzi. Hallelujah. Glory be to God. Bangizwa ngisho na. Hallelujah. Hallelujah. Abanye bathi bazophola kamnandi. Hallelujah. Kodwa they're sitting in the boat. All of a sudden umuntu, hallelujah, onomzimba ofana nabo, hallelujah, uhamba phezu kwamanzi. Lo bona lamanzi bahlezi phezu kwawo. Hallelujah. Bona lamanzi kubo abakwazi ukuhamba ngeenyawo zabo. Badinga something that will carry them. Kunomuntu, haleluya, ongadingi mkhumbi uze ahambe phezu kwalamanzi. Kunomuntu, haleluya, owenza the unthinkable. UPetro uthi-ke, uma kunguwe, ngoba ngiyakwazi, uma kunguwe, ngoba ngingakuthinta, uma kunguwe, ngoba ngingakadlala, uma kunguwe, haleluya, somebody with flesh and blood, uma kunguwe and you can do the unthinkable, ngicela ukuthi usho ukuthi nami. Lalela, is going to defy nature. Insindiso is about defying nature. Ngoba it's above nature. Ukhuluphile umuntu amradini. Hallelujah. Njengoba singahambi, hallelujah, ngokubona, njengoba singahambi ngenyama, hallelujah, hallelujah, sihamba ngani? Ngomoya. Lithi iBhayibheli akusekho ukulahlwa kwabakuKristu Jesu abangahambi ngokwenyama kodwa bahamba kanjani? Ngokomoya, ngoba umthetho kamoya wokuphila okuKristu Jesu, hallelujah. Kunomthetho, hallelujah, kamoya okuKristu Jesu, hallelujah. Lo mthetho kamoya wokuphila kuKristu Jesu, hallelujah, uyasikhulula emthethweni wesono. So now, uma ngabe-ke sizohamba noma sizoconduct our lifestyle according lowo mthetho loyo will define nature. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. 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 According to nature, akunamuntu ongazihamba phezu kwamanzi. Hallelujah. Kodwa umuntu who's in the spirit hamba phezu kwamanzi. Kodwa umuntu, hallelujah, umuntu ohamba ngezwi kaNkulunkulu uzakwazi ukuhamba phezu kwamanzi. Glory be to God. Hallelujah. Umuntu, hallelujah, ophila impilo yakhe according to uNkulunkulu uzohamba akwazi ukwenza the unthinkable. Bangizwa na? Hallelujah. Umuntu ohamba according to uNkulunkulu uzophumelela noma ngabe kuthiwa phumeleli muntu. Hallelujah. Umuntu, hallelujah, ohamba ngokukhona izwi kaNkulunkulu, hallelujah, uzothola amanzi. La manzi angekho khona. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Ku-2019, hallelujah, sizothola amanzi, amanzi angekho khona. Bangizwa na? Hallelujah. Oh, hallelujah. Sizohamba according to the word of God. Hallelujah. Sizothi impilo zethu noma yini oshoyo. Uma kunguwe Nkosi, shodo. Hallelujah, nami ngisi. Hallelujah. I don't understand. Lalela, mawuhamba in the spirit, mawuhamba according to uNkulunkulu, you don't have to understand. Ngoba this thing is not in the senses. Akuyona i-intellect le, no. Akuhambi ubona amajazi university lawa, no. But they don't feature at all. Hallelujah. Glory be to God. Afuna uphile ukuthi abantu. Ijazi lase-university does not feature. Xabo. Hallelujah. It's on the spirit of a man. Inhliziyo yakho that features here. Kuphela. Glory be to God. This is ukuthi it's a strong spirit of a man that will sustain you. Hallelujah. How do you get your spirit to be strong? Only through the word of God. Hallelujah. Ngoba uspirit womuntu udla the word kaNkulunkulu kuphela. Hallelujah. Once you get your spirit to be fed, hallelujah, once your spirit gets strong, hallelujah, it will sustain you. Uma ngabe sewungenamanzi, sohamba phambi, sohamba esomisweni, bonke abantu bebaleke, hallelujah. Uthi yes, oh, as much as long as uJehova ngakini. Ngiyatshala mina. Hallelujah. Ngiyatshala mina. Hayi bo, akunamanzi, imvula inesomiso, no, ngiyatshala mina. Hallelujah. Hallelujah. The blessing of the Lord is upon my life. Hallelujah. Bangizozela na. Lord ngothanda ukuthi ngibambele dini ngiqhubeka futhi. Kodwa la ngikhona siye esidlweni namhlanje. Ngithe haleluya kulo sifuna ukuthi siqale unyaka haleluya siqale ngesidlo seNkulunkulu. Haleluya isidlo senkosi. Understanding ukuthi ke la ngaphandle abantu uma bephuma beye emsebenzini uma bevula iy'kole imizi ngemizi khona into ezenziwa kuyashunqiswa kuhlatshwe iy'mbuzi kuhlatshwe iy'nkukhu aleluya kuyiwe emsamo aleluya kuyoshunqiswa lapha aleluya thina bese siba budedengu bese siba ngazi ukuthi ezethu iy'ngane afanelake afanele kube khona izinto esizenzayo kube ngazi ukuthi thina sinalutho. Amen. Ngathi yabona kube ngathi thina sinalutho kanti sinento which is more powerful. Hallelujah. Lento esiyenza namhlanje is more powerful than umsamo. Hallelujah. It's more powerful than umsamo. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Yes, abanye bethu bazahamba baye besebenza wherever abasebenza khona angahlangani nabantu abaphume endaweni zabo. Hallelujah. Kodwa lokho sizokwenza namhlanje is more powerful than izinto ezokwenziwa abantu wherever la bezenza khona. Hallelujah. Right, First Corinthians chapter 11. Hallelujah. Hallelujah. Sengiyibamba nje ngoba lokho isikhathi lokho sizongishiya. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Sinezinto esizenzayo hallelujah singabantu ngoba thina we are not helpless. We are not helpless at all. Hallelujah. Into esishayayo thina yini ukungazi. Izokona sithi abantu bababhujiswa yini? Swela ulwazi. Hallelujah. Size sigijima nje sihambe sihogele yonke indawo le. Hallelujah. Hallelujah. Ngenxa yokuthi asinalwazi. Nabazali bethu bazi ukuthi hayi thina senzi lutho. Uyabona? Hayi bayekele nabo thina senzi lutho sibazalwane. Yikho into enjalo. It's not in the scriptures. Kunezinto ezenziwayo. Hayi sokwenza zona. Kunezinto ezenziwayo. Hallelujah. Asikwazi ukuhlala nje no. Let me tell you something like. Yabona uma ngabe esikhathini singimala lokhu lithi iBhayibheli lami uma ngabe uJesu elele emkhunjini uma elele emkhunjini lithi kwavuka isivunguvungu ngithi so uma kuvuka isivunguvungu bahamba bayavusa uJesu. uJesu uthi ke kubo nesabelani nina kokukholwa okuncane na? Khona kulapho chapter 8 lapho Matthew chapter 8 verse 26. Nesabelani nina bokukholwa okuncane na? Omunye avule lapha kuma chapter 4 verse 35. Omunye avule ku Luke chapter 8. Mark chapter 4, the same story. Mark chapter 4. Kodwa ngithanda kakhulu kuMark. Point lami ukudrive lilena kuMark chapter 4 uverse 40 uthi wathi kubo yini ukuba nesabe kangaka na? Yini ukuba ningabi nakukholwa na? Na ubani ongeke athuke uma ngabe umkhumbi ungena amanzi? Ubani oyothuka? Kodwa so manje awukhama uJesu athi nisabelana. Ukhumbule abantu bayawazi amanzi. Oh, laba bakwazi kahle amanzi ngoba badobi la. Bayakwazi ukuba semkhunjini. Bayakwazi ukuhlaselwa zimvunguvungu laba bantu. Hallelujah. Hallelujah. This is how they were responding all these years. Hallelujah. Kodwa uJesu uthi nesabelana. Implying ukuthi hallelujah, ngoba lithi iBhayibheli wavuka wakhuza umoya kithi. Wathula wathi du implying ukuthi nina you've been with me for so long all these years I've been under i-teaching yami. Nibonile how I conduct myself. Mangihlangabezana nezimo beningibona ukuthi ngiresponda kanjani. Why did you not rise up to the occasion? What are you talking about, my dear? Hallelujah. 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 2019. Hallelujah. We're rising up, man. Hallelujah. We're rising up, man. Hallelujah. Hallelujah. Yabona kuna Kunalento esikhuluma njalo manje ukuthi phonsa konke kuJesu. As much as ku correct, hallelujah. Kunezinto ezingaphonswa. Ngoba uJesu ulinde ukuthi when you must attend. Hallelujah. Glory. Why uzo-attenda kanjani angiyena uJesu? Uthi ke bhekani ngimnikile igunya ngithi. Ngimnikile authority angithi. Nokunyathela inyoka nokufasela naphezwa wonke amandla esitha. So ngamanye amazwi uma ngabe une authority he's expecting you to raise up to the authority. Hallelujah. Bakuzozela ukuthi na. Hallelujah. UJesu ulinde wena ukuthi lapha ekhaya kwakho noma lapha ekhaya kini rise up, you have the authority. Hallelujah. Thulisa isibungubungu. Thulisa lo msindo lo lapha ekhaya. Thulisa lo msindo lapha ekhaya. Your authority has been given unto you. Yes. Now, ishiye la day la. Hallelujah. Musithwala izandla ekhanda manje. Hallelujah. God is on our side. God is on our side. Hallelujah. Glory to God. Yabona most of the time, hallelujah. Siyaphambanisa i-religion no what's written in this book. Hallelujah. Siphambanisa izinto. Ngoba hallelujah konke sesaze sikhuliswe kanjalo. Sikhuliswe kanjalo ukuthi ngihambe ngiyokhulekela uNkulunkulu uzongenzela kodwa uthola iqiniso silazi la. Kunezinto okulindele ukuthi zenziwe yithi. Hallelujah. Glory be to God. Praise. For ababanga praise. Nangu ababanga lapha. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba sebenza kufana isekheni. Se-Eastern Cape. Glory be to God. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Now. Eh? Wasukuma. Oh, baba ngisuke umphethe ukwa. Hallelujah. Praise. Hallelujah. Hallelujah. First Corinthians chapter 11. Paula ukhuluma the sin ayengekho kuyo. Bayengekho ngizwa kwenzeka lento Paul. Hallelujah. Bayengekho. That's why eqala kanje verse 23 uthi mina ngabongela enkosini. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba yena waphenduka on the road esendleleni eDamaseko ngithi. Hallelujah. Waphenduka lapha, hallelujah. So manje lento azithola izithola direct from uJesu Kristu. That's why I make statement esifana nalesi mina ngabongela enkosini. Nobody taught me. I was not there. God, uJesu himself, he taught me this thing. Unyaka mana nkosini mina lokho. Uthi kwenzekani egameni eliphezulu? Hallelujah. Ngakho mana enkosini mina lokho nenganinika kona ukuthi inkosi uJesu ngalabo busuku akhashelwa ngabo wathabatha isinkwa wabonga wasihlephula wathi lokho kungumzimba wami ohleshulelwe nina. Wathabatha isinkwa wathi lokho kungumzimba wami ohleshulelwe nina. UJona, sorry, noJona, uJohane, uma ngabe uJesu eyobhaphathizwa ukhuluma nabantu uthi nanti iwundlu likaJehova elithethelela izono zelizwe. Haleluya. So uJesu uthi lokhu umzimba wami, telling us ukuthi lo umzimba wewundlu. Haleluya. Lona umzimba wewundlu. Haleluya. Kulona bangizwa ukuthi lona umzimba wewundlu. Uthi ngalobu busuku akhashana ngabo wathabatha isinkwa wahlephula wathi lokhu umzimba wami. So manje as ukuthi upartake, haleluya. So let's partake with the understanding ukuthi lona umzimba wewundlu. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Kanjalo wathabatha nesitsha emva kokudla kwakusihlwa wathi lesi sitsha sisivumelwano esisha egazini lami. Lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke enisiphuza ngaso ukuba ningikhumbule. 24 verse 24 ukuthi wabonga wasihlephula wathi lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nina, lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule. Nesitsha futhi uthi lokhu kwenzeni ukuba nizani ningikhumbule. So ngifuna ukuthula lelo point lelo ukuthi what's he talking about that thing, yini le ethi fanele siyikhumbule ngaye. Haleluya. Kodwa ithi ngiqale ngiqede iqala ngisozulahlekela yikuza ipoint engifuna ukudrive na ngokuba njalo nxa nidla lesi sinkwa niphuza lesi sitsha nimemezela. Haleluya. Number 1, nimemezela uthi ningikhumbule. Okwesibili, manikwenza lokhu, nidla lesi sinkwa niphuza lesi sitsha, niyamemezela. Haleluya. Nimemezela kubani? Telling us ukuthi kunabantu abalalele lapha ngaphandle, kunendlebe elalela ukuthi uthini wena. Haleluya. Kunendlebe elalela ukuthi wena yini oyenzayo and into oyenzayo ithini kubo. Wena, how do you respond ku-2019? Yini oyishoyo wena ku-2019? Haleluya. Lithi nesithi uyamemezela. Lithi haleluya, awunayo ukuthi uyakhuluma. Mememezela. Uthi nina enizwayo, nina eningilalele, noma nginganiboni kodwa this is what I'm saying to you. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Nimemezela, hallelujah. Nimemezela ukufa kwenkosi izifike. Lalela, simemezela ini? Ukufa kwenkosi. Talking about the cross. Yes. Ngamanye amazwi, lento esiyenzayo le, hallelujah. Sithi lento esiyenza le, hallelujah. It invoke the cross. Ngibeke kanjani isiZulu? Ivusa lesinalo eyenzeka eGolgotha. Hayi, bangizwa na. Lokho sikwenzayo lokho kuvusa, haleluya, kuvusa lokho kwenzeka eGolgotha. Yes, mina nginakho ukuthi ngiyakwenza lokho. Haleluya. Kunamadimoni, kunemimoya eyikhona lapha. Haleluya. So makumemezela, they understand very exactly ukuthi ngithini. Haleluya. Glory be to God. Haleluya. Haleluya. Ngakho-ke lowo odla lesi sinkwa aphuze lesi sitsha senkosi ngokungafanele unecala lomzimba negazi lenkosi. Kodwa umuntu akazihlolisise, khona-ke akadle lesi sinkwa aphuze lesi sitsha, ngokuba odlayo aphuze uzidlela ziphuze icala uma engawahlukanisi umzimba wenkosi. Ngenxa yalokho abaningi phakathi kwenu babuthakathaka, abanye bayagula, abanye sabalele. Yini le ebulala abantu? Lesiqinto sithi ungawahlukanisi umzimba wenkosi. Awuphinde futhi umuthanda. Haleluya. Nithi abanye ubuthakathaka, abanye manje bayagula. Lalela, alisho ukuthi lesi sifo esiphethe no. Bheka kahle. Alisho ukuthi ingenxa yesifo esho njalo. Alisho ukuthi ushukela. Alisho ukuthi high. No, alisho ukuthi yini konje. High blood pressure yini enye futhi. Amathambo, alisho njalo. Hallelujah. Eyi meningitis, hallelujah. Yini enye itis enye khona. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Alisho njalo, hallelujah. Lithi ke, hallelujah, into ethi sibe buthakathaka, ethi usigule, hallelujah, ungahlukanisi. Sefuna Amplify 13. Amplify 10 ithi ke verse 1. Verse 29. Yes. Uthi for anyone who eats and drinks without discriminating and recognizing with due appreciation. Due appreciation. Hallelujah. Uma ngabe uphuza lesitsha lesi uphuza lesitsha lesi udla lo mzimba lo without discriminating and recognizing with due appreciation. Uma ngabe you do that, this why you go. Now, what does it tell us? It tells us uma ngabe we can discriminate properly. Uma ngabe we can appreciate it properly. Hallelujah. Izifo zokunjani they come to an end. Now, hallelujah. Into manje ngifuna ngifika khona. Ngicela siku Exodus chapter 12. Hallelujah. No, Exodus chapter 12 no, namahubo 105 verse 37. La uPaul uqala ukuthi ngobusuku akhashelwa ngabo. Yibuphi lobusuku na? Kuwubusuku bePassover. Ubusuku bePhasika lo. Ane uKristu Jesu is introducing something else. Ngoba he was the last Passover. Kodwa the principle had to remain. Ngoba, haleluya, lento eyenzeka, haleluya, eyenzeka on the ngePassover, haleluya, kufanele yenzeke kodwa ingasenzeki under the conditions lawana, sesenzeka under the new condition ngoba it's the new covenant. Hallelujah. Hallelujah. Bangizwe zogcina. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Verse 37. Lithi ke baphume eGibhithe, hallelujah, with more silver and gold. Kungekho nontengeselayo phakathi kwabo. Nathi uma uno-5 ngento sikhona. Verse 37. Uma bephuma eGibhithe baphuma with silver and gold. Hallelujah. Kungekho noyedwa ontengezelayo. Hallelujah. Abantu abangaki labo? 3 million yabantu. Abana doctor phakathi kwabo, akunamakhathakhatha phakathi kwabo. Haleluya. Labantu impilo yabo nje babecovidini, abantu behlala ekuseni njalo bavukele emanzini, amagumboots awekho, baxova ngey'nyawo, uxova udaka, kuyabanda, kuyashisa, doesn't matter ngoba uFaro, haleluya, ufuna iy'tini zabo. Now baphuma, uNkulunkulu mabekhipha, haleluya, ubakhipha akukhona usho noyedwa ontengezelwayo, nabane-100 abantengezeli. Haleluya, haleluya. Nabane 19 years abanye abantengezeli, strong. Kwenzekani ila sikhona? Kwenzekani? Haleluya. Ngoba lento le, haleluya, lesoyenza la is the very same thing. Haleluya. Ama results abawathola is the very same result esizothola futhi. Ah, sesifikile. Haleluya. Exodus angithi chapter 12. Haleluya. UMose naMose bawuthathe verse 7, so verse 5: Iwundlu malingabi nasici, libe ngeleduna, libe nonyaka munye, nilithathe ezimvini noma ezimbuzini. Nakugcina kuze kube sosukwini le-14 laleyo nyanga. Ibandla lonke lenhlangano yakwa-Israyeli liyakulihlaba ngokusihlwa. Baza kuthabatha igazi balibhece ezinsikeni zombili zomnyango nesokhothameni lomnyango ezindlini abayakulidlela kuzo. Baza kuyidla inyama ngalobo busuku yosiwe ngomlilo. Kudliwa inyama yana eyewundlu. UJohane ebuka uJesu wathini? Nathi iwundlu. Sizona. Haleluya. Ubona umuntu uthi nathi iwundlu kaJehova. Haleluya. Lana they're acting this thing out. Umuzi nomuzi uhlaba iwundlu, kodwa manje lewundlu alibehlaba njena liyadliwa. Izizwe. Haleluya. Hayi izinsuku zabaphethe amathambo kufanele sigcwale ini? Sigcwale ibungu. Hayi izinsuku zabantu, hayi, kufanele sigcwale ini? Sigcwale ibungu. Haleluya. Izinsuku zabangenamlenze kufanele sigcwale ini? Izinsuku zabangenamehlo kufanele sigcwale ini? Izisu, haleluya, izisu zabantu, haleluya, nami it doesn't matter uba uphethe isifo sini, haleluya, kodwa everybody, haleluya, wonke umuntu othandayo nongathandi, haleluya, obhilivayo nongabhilivi, haleluya, as long ngaphakathi kwalo muzi, as long ngaphakathi kwalo muzi uzodla ibundlu. Anidliwa abantu abangaphandle, nidliwa abantu abanjani? Jesu sithi ngene ngaphakathi, ngene ngaphakathi, haleluya. Usubukele, ngene ngaphakathi uzodla ibundlu, haleluya. Ngene ngaphakathi uzodla ibundlu, ngene ngaphakathi uzodla ibundlu, haleluya. Yesu unamlenze manje, ngene ngaphakathi uzodla ubuntu. Yebo, unamehlo njengamanje, ngene ngaphakathi uzodla ubuntu. Yebo, uyahlupheka manje, kodwa ngene ngaphakathi uzodla ubuntu. Awusebenzi, ngene ngaphakathi uzodla ubuntu. Oh, Nkosi. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Liyadliwa leli Fanele ligcwalise ngamadoda. Hallelujah. Zamantombazane, amantombazane agcwalise igcwala ibutho. Hallelujah. Hallelujah. Ama-teenager agcwala ibutho ngaphakathi. Hallelujah. Sunday school ugcwala ibutho ngaphakathi. Hallelujah. Gogo nomkhulu bagcwala ibutho ngaphakathi. Obaba nomama bagcwala ibutho ngaphakathi. Hallelujah. Lengakhethe bala lamuntu. Engakhethe bala lamuntu. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Baza kulidla lishiswa ngumlilo. Na manje lishisa ngumlilo. Umlilo wawune meaning yawo. Umlilo wokusho ukuthi isijeziso sesono. Umlilo talks about, hallelujah, ulaka lwaNkulunkulu. Hallelujah. Alukwehlela phezu kweliwundlu. Bangizwa thina. Hallelujah. Hallelujah. Lo mlilo lo ongesizoshisa wena, no. Ufuna ushise yini? Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Sithi ukuthi lishise umlilo. Hallelujah. Glory be to God. Ngoba leli ningalidli lihlaza. Ngoba iningi labazali bathi ukuthi lihlaza. Iningi labazali bathi eliphekwe ngamanzi, bayidilute ivangeli. Tshela ivangeli ngamanzi angacompromise. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Kube ngazuthi evangeli zonke izinto zivumelekile, no ways. Ayikho into enjalo. Hallelujah. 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 Uthi uzophila noma kanjani? Hallelujah. Uthi usindisiwe, uzophila noma kanjani? Ayikho into enjalo. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Hayi, uNkulunkulu akayibheki into oyenza izolo. Hayi kaloku, uyibuphi lo nkulunkulu? Uzohamba uyolala uthele khona. Kusasa Sunday, hallelujah. Uzosijabulisa, forget it. Hallelujah. Hallelujah. Phindela la ujayiva khona. Hallelujah. Phindela ujayiva khona. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Hallelujah. Niyalitheni ngamanzi. Atheni ngamanzi. Kube ngathi zonke izinto zivumelekile. Kunethi ezingavumelekile ebhayibhelini. Hallelujah. Hallelujah. Nidleni silosiwe ngomlilo. Hallelujah. Hallelujah. Igazi, verse 13, igazi lekuba luphawu lwenu ezindlini lapho nikhona. Nanxa ngibona igazi, yakudlula kini, ningehlelwa isifo sokulibhubhisa. Nanxa ngibona igazi, the, hallelujah, destroyer ehluleke ukungena. Lohlukumezayo labona igazi, lothakathayo bebona igazi. Hallelujah. Lokuvala iminyango, haleluya, sizothola ama-promotion. Babona igazi. Haleluya. Glory be to God. Hallelujah. Now, let me tell you. Having said all that, hallelujah. Point lokuqala liyadliwa. Yingakho uJesu athe, lokhu umzimba wami mina udla, haleluya, sithole ukuthi liyadliwa. Uthi uhleshulelwe thina. Uthi senjani sikudle. Basethi igazi lami lesivumelwano esisha. Lalela, uDavide he stood in the covenant. Amen. He's facing, lalela, ubhekene nomuntu, everybody is running away from him. Everybody. Hallelujah. Kodwa ngoba, hallelujah, u appreciated the covenant. Ngoba he appreciate igazi elaphumayo. Hallelujah. Uthi naye lo Mfilisti uzofana kanye nelezangonyama lezi elingabulalayo. Angiyukumbalekela mina no, haleluya. Uzofana. Hayi Yesu kuyenzeka ukuthi bayabaleka bonke kodwa mina, haleluya, mkhulu ngakini kunalolu sizi. Uyazi sibeyathola incazelo iyangimangaza. Haleluya. Indaba le statement lesithi mkhulu ngakini kuleso simo. Uthi lo mfundisi uthi sasikhula siba mhlawumbe siyobuka umjaho yemoto kodwa lama ama drag races kuthiwa ama drag noma drag ama drag races angithi imoto lezendaba uba khona ufana nje imoto yakhe indala bona bakubhethwa lapho leshaya njalo nje nomuntu njalo nje asidabula lo muntu sasa nini la endoda ixolo kancane siyabona seyikhombe ziyaphela manje le nto fike eqhubeka yawina akuvula ibhonethi sibone khona uma bevulela khona i-V8 8 What you talking about? Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. It's brand new. Yexhobesela. Kodwa on the outside, hallelujah. Kubone, hallelujah. Kubone ubonnet, ubonnet, hallelujah. Into egugile. Kodwa on the inside. Wow! Hallelujah. Hallelujah. Yes, uyiba never mind njengoba thi. Kodwa lo ngaphakathi. V8 ngaphakathi. Hallelujah. Lesinda ngaphakathi. Hallelujah. Glory to God. Kulamandla ngaphakathi. Hallelujah. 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 Amen. Glory be to God. Hallelujah. Amen. Bakuzokuthi na. Now, let's go back right here. Now, uthi laphana, futhi siphindele laphana, la sikhona, siqale khona. Khona ngizozwa inqamulo. Uthi ke verse 24 no 25. Bengifunde futhi. Sesidlweni manje. Kodwa hallelujah. Lesidlo lesi kufanele according to the scriptures siphile la. Lena isidlo i-provision kaNkulunkulu for the healing of the body. Ngoba ukuthi uDavide kungekho noyedwa ontengezelayo. Kwenzeka nini uma sebegcwalise izisu zabo ngebuka? Amen. Amen. Ngizothabatha isinkwa wasihlephula verse 24. Hallelujah 25. Funda lapho sofikile. Hallelujah. Having given thanks, he broke it and said, "This is my body, broken for you. Do this to remember me." Hallelujah. Verse 25. After supper, he did the same thing with the cup. "This is my cup. This cup is my blood, my new covenant with you. Each time you drink this cup, remember me." Hallelujah. Now, let me tell you. Yini le? Why does this, why is stress ukuthi sikhumbule yena? Sefuna isiZulu. 24. Wabonga wasihlephula wathi, lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nina, lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule. 25 Kanjalo wathabatha nesitsha ngemva kokudla kwakusihlwa wathi, lesi sitsha sisivumelwano esisha egazini lami, lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke enisiphuza ngazo ukuba ningikhumbule. Yini le ofanele siyikhumbule ngayo? Angeke athi simkhumbule nje uma ngabe it was not important. Ngoba asikwazi uku-appreciate into esingayazi. Bazozona. You cannot appreciate into ongayazi ngeke. So manje uthi masikhumbule. Yini lesoyikhumbula-ke manje? Sizokhumbula. Hallelujah. uKristu Jesu as our substitute. Izandla zababa zababa nje. Hallelujah. Hallelujah. uKristu uthi ke ikhona driver ukuthi ngikhumbuleni as your substitute. Uthi because of me. Hallelujah. Namhlanje ungulungu lakaJehova nje. Namhlanje we have a right standing with God because of me. We have to remember. Ngoba iBhayibheli sesizitha kuNkulunkulu. Hallelujah. Sesizitha. U-Adamu uma ngabe esephambene wabaleka. Lalela uma baleka ubalekela ne-provision. Was never provided again. Yingakho iBhayibheli lithi as from today uzophila ngani ngethukuthuku zakho. Yini indaba na? Ngoba uNkulunkulu is no longer his provider. Amen. Hallelujah. As from today, wena hallelujah, uzofuna ukuthi you are going to scramble much. Hallelujah. Kodwa thank God ukuthi Jesu ngikhumbuleni ngoba makufika mina when I went to the cross I reversed the things back to normal. Hallelujah. I am your restoration. Hallelujah. And because of me, because hallelujah, what I had to endure on your behalf. Uthi khumbulani lo. Manje khumbula le nyama le. Khumbulani ukuthi ngathwala izifo zakho. Ngabe tshatha nobuhlungu bakho. Alo ngemvimbo yakho, ngemvimbo kaJesu waphiliswa. Masilimele. Hallelujah. So uma ngabe ukhumbula lokho, it's the only time I can appreciate the cross. Hallelujah. Ale uma sengidla, uma sengudla lo mzimba lo, sengudla le, sengifuna ukugquma, sengifuna ukugquma. Yini nje ngona appreciate it. Appreciate uKristu angenzela kona. Uthank God hallelujah. Namhlanje umzimba wami hallelujah uphilile according to the scriptures. Ngenxa ukuthi uKristu Jesu hallelujah wathwala hallelujah wathwala izifo zami, wetshatha nobuhlungu bami ngemvimbo yakhe ngaphiliswa. Hallelujah. Hallelujah. Uthi must remember that. Hallelujah. Must remember that. Ukuthi hallelujah uve ufuna verse 4 Isaiah 53. Uthi ke hallelujah isijeziso saba phezu kwakhe. Namhlanje sienjoya ukuthula nje ngoba isijeziso esesifanele thina. Hallelujah. Hallelujah. Yes, isijeziso alela lela isijeziso sesifanele wena. Kodwa uKristu Jesu wakubuyisela ngomuva. Hallelujah. Hallelujah. Bakhumbulela abantu E3 hallelujah. Alokuthi le ndoda lena yenze njani hallelujah. Yabuyisela unini yambuyisela ngapha. Yathi kushaya. Hallelujah. Bamhlubule hallelujah. Bamhlubulile hallelujah. Bama amadoda hallelujah. Ephethe isicwebe esinamahuku phambili hallelujah. Amdweba. Tshela mina ukuthi unina zange appreciate yini after the 20. Yeah. Eh? Hallelujah. Unina hallelujah. Wathi bangabuka yini? Abuka indodana yakhe. Uyayibuka yini? Abuka indodana yakhe hallelujah. Athi ngiphila nje because telling us hallelujah. Lo mama loyana akaphindanga empilweni yakhe. Athi ngiphila nje ngenxa yamandla. Ngiphila nje ngoba umfana wami. He took the punishment. So Kristu uthi remember that. When I took the punishment for you. Haleluya. Ngaba yitwa nje. Haleluya. Not because hayi ngoba mina ngicala, kodwa I did it for you. Hallelujah. 2 Corinthians 5:21 uthi ke ungasazange isono kwenziwe isono. Haleluya. Haleluya. Ukuze mina ngikuye ngenziwe ngibe njani ngokulungileyo. He became sin, hallelujah, on my behalf. Akazange senze isono, waphenduka wamenza isono. Galatians 3:13. Hallelujah. Uthi ke, hallelujah, uKristu Jesu wangihlenga esiqalekisweni somthetho. Hallelujah. Ebenziwe isiqalekiso ngenxa yami. Telling us ukuthi, hallelujah, lena ukhuluma isiqalekiso, it talking about ukweswela noma talking about poverty. Sickness and disease. Hallelujah. Nokufa kwasesihogweni. So now lithi ke uKristu Jesu wangihlenga, hallelujah, esiqalekisweni somthetho ukuze isibusiso. Ngamanye amazwi, wathatha all sickness and disease, wathatha, hallelujah, ubuphofu, hallelujah, wakwenza kuye, wathi wena ngena sisibusisweni. Uthi remember that. Uthi remember that. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Hallelujah. Lalela, mawudla lesinkwa lesi, uphuze legazi, hallelujah. Uliphuza with a different understanding, hallelujah. Uthi, ah, Lord Jesus, I want to say thank you. Namhlanje, hallelujah, I have a right standing with the Father. Hallelujah. Ngoba wena kulento ongenzele zona. Hallelujah. Glory be to God. Now, so ngenxa yaloko ngiya-appreciate umzimba wakhe. Ukuthi umzimba wakhe wafuna ukuthi udwengule ngale ndlela on my behalf. Ukuze mina ngiphile. Hallelujah. The more ngikhumbula lokho, ngenza njani into engiyenzayo, ngigcwalisa iwundlu ngaphakathi. Hallelujah. Ngilesha iwundlu ngaphakathi. Ngilesha iwundlu ngaphakathi. Hallelujah. Bekuzuza ukuthi na. Hallelujah. Ngilesha iwundlu. Hallelujah. Negazi lakhe lithi iBhayibheli, igazi lakhe lithi lithi ke igazi lakhe lasisondeza. Thina sasikude, singenankulunkulu ezweni, hopeless, hallelujah, hallelujah, singenathemba ezweni, hallelujah, si-suicidal, hallelujah. Kodwa his blood brought us back. Ngoba umuntu wenza suicide, umuntu wenza commit suicide, ingoba ithemba lingasekho. Kodwa sescripture sathi sithini? Lithi ngikhathi singenathemba, si-suicidal, the blood, hallelujah, glory be to God, hallelujah, lasondeza nathi. Lizokwenzani? Lizothi nawe you qualify. Hallelujah. Hallelujah, glory. Lithi iBhayibheli bakabonga uyisa nini? Uyise wesithani owasenza sakufanele. Amen. Now shaya isikhathi, hallelujah, hallelujah. Kodwa ke nginqabule lapho right there, ufuna ukuye ku verse 26, as much as sengishilo 25, 24, 25, verse 26 uthi lo, uthi we proclaim, lithi ke niyamemezela. Ngithande kakhulu lelo point lelo, ngoba kodwa ukuthi basahamba bayosebenza njalo, haleluya, baye ku-university, baye wherever bayakhona, haleluya, haleluya. Kodwa futhi simemezele namhlanje, memezela manje, haleluya, simemezela manje. Ngicela sibuke something lapha now, Hebrews chapter 2 verse 14. Simemezela ukuthi thuna nqotshiwe. Ngakho ke njengokuba abantwana bahlanganyela igazi nenyama, naye uqobo wahlanganyela khona lokho, ukuze ngokufa amchithe. So ngizomemezela ukuthi wena Sathane, ngokufa kwaKristu Jesu wachithwa. Hallelujah. Hallelujah. Amchithe lo obenawo amandla okufa, unguSathane. So yini into engimemezelayo le? Haleluya. Njengoba ngidlela isinkwa lesi, ngiphuza leli gazi le, naku ngimemezelayo uthi wena Sathane. Ngifuna ukuthi wazi ukuthi uKristu Jesu, haleluya, wachitha ngokufa kwakhe efela mina, wachitha. Colossians chapter 2 verse 15. Samemezela manje. Colossians, hallelujah, chapter 2 verse 15. Thina, haleluya, esilungisa izinto esukubeni siwasambe siwathenda lapha. Haleluya, sisidlweni manje. Haleluya, siyamemezela manje. Verse 15. Nangu sikumemezelayo. Haleluya. Verse 15. Haleluya. Siyalala, siyamemezela ukuthi kwenzekani at the cross in relation to the devil. Ngamanye amazwi, siyamkhumbuza. Njengoba ngiphuzela igazi nje, Sathane, khumbula. Sathane, ngifuna ukuthi wazi wena. Ukuthini? Verse 15. Ayikho usufika verse 15. Funda. He stripped all the spiritual tyrants in the universe of their sham authority at the cross and marched them naked through the streets. Yamemezela. Hallelujah. Ngicela i-translation futhi. Ebaphucile ababusi nabanamandla izikhali, wabathela ngehlazo obala, ebanqoba ngegazi. Hallelujah. Ngiyamemezela. Le translation kaPhesi ithi ke waba uNkulunkulu wabastripha ngenxa yesiphambano, uSathane bamstripha wabanqunu. So telling us ukuthi ke manje le thina futhi ke, as we receive the scripture, son, Satan sifuna ukwazi ukuthi unjani, unqunu. Niyamsaba? Amkhombeni phela. Or ukuthi angizonibamba niphuma la. Hallelujah. Hallelujah. Hey! Satan! Unqunu! Awunazikhali! Unjani? Awunamandla! Unjani? That's according to the scriptures. Akusitsho akakadebe, umuntu anganika kufa kuthela. Sekuthi iBhayibhelini lakho. Hallelujah. Asitsho yaseJoyi. Hallelujah. Zilethe eBhayibhelini lakho. So now, as we approach, esiphuma la, hallelujah, sibhekana, hallelujah, no 2019, hallelujah. Masimazi ukuthi uSathane unjani, unqunu. Akanamandla, akanazikhali, akanacathulo. Unjani? Unqunu. As we partake, this is the statement. Mangabe wena ukwazi wamamukela uJesu inkosi nomsindisi. Hallelujah. Sekuthanda manje. Mamukela uJesu inkosi nomsindisi. Hallelujah. Ugcwala iwundlu phakathi. Ugcwala iwundlu phakathi. Yilo leli wundlu leli abalidlayo elenza ukuthi baphume bangamamillionaires. Yilo leli wundlu abalidlayo elabenza ukuthi baphume kekho ngisho noyedwa umthengiselana. Bangena, bathatha a new journey. Hamba balazi balihambe kungekho noyedwa umthengiselayo. Yini indaba na? Bagcwele iwundlu eziswini zabo. Asi uma kuvame ukusho, singcwabe la eJoy Bible Church. Abazulu bethu sibagcwala thina. Sobagcwalisa ngewundlu eziswini zabo. Gcwala iwundlu. Ama-teenagers ethu agcwala iwundlu eziswini zabo. I-youth yaseJoy igcwala iwundlu eziswini zabo. Haleluya, obaba nomama bagcwala iwundlu eziswini zabo. Omkhulu nogogo bagcwaleni iwundlu eziswini zabo. Rebosheke, rebosiyende, kindoro lebosiyende. Remember, njalo manidla lesi sinkwa. Iphuze isisitsha. Ngikhumbule. Khumbulani ukuthi it was because of me. I took the punishment for you. I took the punishment for you. Lithi iBhayibheli isijezisi saba phezu kwakhe ukuze mina ngibe nokuthula. So what does it tell us? Ungalingi uvume ukuthi uzalakutshela ukuthi uJehova uNkulunkulu uyakujezisa. Ayikho into enjalo ngoba uKristu Jesu wasithwala isijeziso. Karabusia. Likebe shanta labodusia. Likebe ndoro labasiende. Mandoro labasike. Lebo shanda labasiende. Lebo sheke lebasiende. When I remember what the Lord has done. When I remember what the Lord has done. What the Lord has done, I will never go back anymore. When I remember, When I remember, I will never go back anymore. Now, let's put something right there. Isidlo akusona sokuthi umuntu abe nobuso basemangcwabeni. This is deliverance. This is deliverance. Musuba lelo Facebook le awutshela umuntu owahlupheka laphana, owahlupheka utshela umuntu. Jabulela ukuthi I've been delivered. I have been set free. The blessing of Abraham is upon my life. I am the redeemed of the Lord. Indaba zami noNkulunkulu. Right. Yes, no. No. I'm not going back. Yes. Lesazi isimanga. Khona kwesazi isimanga. Simango. Ukuthiwa yini isimango? Eh? Inje encane. Eh? Yithiwa yini? Simango kithi. So kuhlanganise kahle. Hlanganise ngokufana isimango. Na. Eh? Asumntwana no. Simango. Yinjalo ukuthi njani? Simango. Na. Isimango. Le more ulokuthi ayi wena, hey, phindele emuva bese kulandela. Lokuphuma ukuthi, hey, hamba wena, hamba, hamba. Senze njani? Sakulandela. Sakulandela. Na iteksi, siyasithanda isimango lesi. Na iteksi yabheka. La njengoba edrobheni emsebenzini. Ngoba isimango lesi ake ungene nasetekisini. Ufuna sijika ngithi. Na iteksi siyavela. Iyagcwala. Ngizoba late indaba lesimanga. Uze njani manje? Xoshe. Yay! Yay! Senze njani? That's how you do the devil. Let's take the bread. Let's take the bread. Worship team, let's take the bread. Sithathe kwethu konke lapha wena. Hallelujah. Let's take the bread. As we appreciate. Sithi, Nkosi uJesu. Ngiyabonga. Uthi umzimba wakho wahleshulelwa mina. Ngemivimbo yakho ngaphiliswa. Ngiyakholwa. Ngiyakwamukela lokho wangenzela kona. Nkosi uJesu. Ngiyabonga. Uthi sijeziso saba phezu kwakho. Ukube mina ngibe nokuthula. Ngiyakwamukela ukuthula kwakho. Hallelujah. Let's eat. Let's lift up your cup. Nkosi uJesu. Ngiyabonga. Ukuthi igazi lakho linokuphila kwakho. Uma ngiphuza igazi lakho, ngiphuza ukuphila kwakho. Ngiyabonga, Nkosi uJesu. Ukuthi uma ngidla isidlo, wena uhlala kimi, nami ngihlala kuwe. Nkosi uJesu, ngiyabonga ukuthi ngimunye kanye nawe. Ngiyabonga Jesu. Amen. Amen. And let's give Lord a big hand right here in the name of Jesus. Thank you Lord for the healing of our bodies. Thank you Lord for the new covenant. Thank you Jesus. For the new covenant, thank you Jesus. For the new covenant, thank you Jesus. It's a new covenant. God is obligation. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you for the covenant. It's a new covenant. It's in the Thank you, Jesus. Sibonga uJehova.